Said the wah bap blue bap black bamboo. Said the bap bap boogie the boo. Malume, uyayazi le ngane leya lapha ezansi la la ekwenziwa khona umjondolo. Usho ba ududuzile? Hayi malume, angithi ugogo, hayi malume, hayi ugogo loyo malume. Khona le enye malume, khona le enye le enhle mpofu malume le le ethiwa Amanda. Ah, lokhu. Lokuncane ojaha idada ngiyakubona ngiyakubona lokho engane. Ah, ingane encane le, akuncane lokhu. Zolo kade ugijima ngedilozi lokula izolo, ha. Kuncane lokhu. Usho ba ingane kaZodwa? Akuncane lokhu yana kuncane. Hawu malume. Hawu. Yini mshana? Hayi, hayi lutho malume, lutho malume. Hey mshana, usuyantshontsha tshontsha lapha na. Ye malume mina ngizama ukukuchazela kahle wena malume uyangivimba ngojaha idada. Lapha la leyangane malume sesina sesina 2 weeks sisanda. Leyangane malume kade ngangifuna malume ngikhuluma nayo ingi. Kodwa izinto seyilungile malume kusize yangiyaya ngikusiza leyangane malume. Yabo nje mangikhuluma ngayo ngivele ngicabange malume hawe bese. Intombi emaweni, emaweni, emaweni angale. Mshana, mshana, mshana. Ungazokwenza ugogo wakho la. Walala ngikulalela. Qhubeka nendaba wena. Hawu malume, angithi nje malume ayikho indaba eqhubekayo malume. Ngiyakuchazela nje malume ukuthi kade ngangifuna le ngane. Isingitholile manje singigqumile. Hayi ukuthi malume khona indaba eqhutshekwayo njani malume. Hayi mshana uqinisile lento yakho. Mina malume nje hawu malume ngiyakutshela malume. Lalela-ke. Sidinga thina-ke manje. Abantu abadala ongqondo ngqondo. Manje malume Bhekise nje ukubona nje umalumekazi wakho asahleli. Mza. Fanele ngikhulumele nayo. Ukuze kuzohlala. Utshela mshana. Hayi malume, ah, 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 hayi phela malume. Sorry. Phela malume mungenza njalo malume. Hayi ngajabula kakhulu malume. Hayi ngajabula kakhulu malume. Phela wena malume nibadala kulento nina malume. Lapha ngiyocheck emhlathuze lapha eshowe malume nifice intombi lapha emfuleni. Kanti futhi enye into ke malume ngiye ngikubone nje ukuthi ayi abantu besifazane kuwena bayahlala bahlala isikhathi eside 5 years 8 years malume bayahlala malume. Iyona nje lento mshana engikhuluma ngayo. Uzana umshana. Malume ngajabula kakhulu malume ngabe ungisizile malume. Yabona? Oh oh. Umshana. Malume. Ase nginakile ukuthi ugwaya ngisenawo. Ongiphushise la store. Awu malume ayikho inkinga. Awu malume malume ngithengele swidi malume. Into zey'ngane lezi. Vala la emnyango. Hawu mshana. Akuyena umuntu okade ukhuluma ngaye. Mntanami unjani? Hayi asibonga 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 mntana omuntu. Ngizwile impela ukuthi hayi usuzovuka umuzi kaMnguni, usuze wamqoma nomshana. Mina ngaqoma umuzi kaMnguni. Impela impela mntanami. La uyavuka. Umshana wakho Umshana. Hawu, wemfazi. Wemshana. Yini mshana? Ah, phela angithi nje malume ngiyazama ukukuchazela ukuthi malume ngiyazama ukukuchazela malume. Kunjani mntanami? Hayi asibonga sibonga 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 ngizwile ukuthi hayi usuze wamqoma umshanami mana kazi kazi. Unjani umuntu osemzini? Siyaphila. Hayi ngizwile impela ukuthi hayi semzini unjani mntanami? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila ngiyaphila nami. Hayi sibonge ukuthi hayi impela hayi usuyavuka umuzi wami nguni.